Igama nguSfiso Ndadane. Ngihlala khona la eLindelani kuwa 38. Kade ngiyicandidate wakhona ngo20 ukhethweni la makhathi asifika khona ngo2021. Ngikhuleke ngeyinkatha nje ekhaya beyinkatha. Uyabona ukhumukhula uba inkatha ekhaya beyinkatha noma beyinhlanganelo yothile basukhulile uyazikhethela musufika isikhathi. Kwafika nami isikhathi uthi ngikhethe. Ngakhetha ke ngakhetha iqembu lenkatha. Ngosi ngilikhetha iqembu lenkatha ngeyimiso zalo noma ngendlela enza ngayo izinto noma indlela ebakhuluma abenza ngayo abakhusho ngayo. Ngikhula ngimncane besingena ikole ke thina eLindelani. Besingena sonhlobo besifunda komasho nakoNtuzuma. Kodwa uma umhlalo seLindelani umfundo seLindelani bungakwazi ukufunda kulezi izikole. Ngoba befanele uma ufunda njalo untambama uma siphuma isikole uzogibela ibhasi uthanda abantu libhaliwe uthanda abantu. So obviously lo bhasi lize Lindelani kwakwazi ukuthi uze Lindelani yabo. So ukuba khona kwenkatha eLindelani iyona yakwazi ukusebenzela ukuthi sikwazi ukuthola izikole. Sinezikole manje ezingaphezulu kuka 8 la kule Lindelani ngomsebenzi womntwana aphinda angena. Asikwazi ke ungambongi umsebenzi ayenza umntwana aphinda angena. Because nangesikhathi sobandlululo njengoba bekhuluma konke nabekhulumayo kodwa umntwana wayemile ethi education first struggle later. Ngaso isikhathi uANC ngaphansi kwebanner leUDF wawuthi struggle first education later. Ethi umntwana ngaphansi konke basenkwenzile selifune selibuyile lezo lofuna ukuthi ukwazi ukuyifunda idocument elethwa kwenu uyisayini. Awukwazi ukuyosayina idocument ungayifundile. So uye esikoleni kubalekile. So ngambona kuumuntu ofuna ukusipha isinkwa thina njengabantu abasha ngaleso sikhathi. Sizakhula namhlanje we are proud. Kumanje ngikhule mina kanti nozazi eNtuzuma lapha etraining. Njengokuthi use training nje. Kwakuyi training college. Kwakufunda uthisha. Namhlanje sekuyisikole akusazi ukuthi kubizwa yini yabo. Ama college awasekho. Sinama graduate angafundile namhlanje. Angasebenza mina. Ama graduate afundile angasebenzi. Why? Because imisebenzi ayikho. Bapho sithebe. Inkampani ezavula umntwana apho ndangena. Bapho Kotini. Inkampani ezavula bapho Mentshisi. Inkampani umuntu ungada wahamba onqenqa phesheya uthi azibuyize uprovide abantu ngemisebenzi. Namhlanje uyafunda uzuyibuza ngifundelani. Because awukho lo ufunda khona uyosebenza khona noma uphilisa ingane zakho. Uma uqala uthi yaphume uphuma esikoleni bafuna minimum ka 3 years experience. So uzoyithatha apho ungazosebenza ngoba imisebenzi ayikho. They only brought these things amathenda. Namhlanje sikwi crisis yamanzi kule Ntuzuma esihleli kuyona. Sine crisis yamanzi into yamabomu just because they want to feed their stomach ngoba befuna ukufunda izisu zabo. Ukufida ocomrade babo babanikeza amathenda kuvalwa amanzi kuthiwa singabi namanzi ngoba befuna ukunikeza amathenda ocomrade babo. So this is painful and ungabi khona komntwana aphinda ngene kwamba umntwana aphinda ngene kwesilimaza and kulimaza the young generation ekhulayo elekuyitshelwa le propaganda itshelwa yiyona amalunga kaANC. So ngiyafisa ukuthi ngathi abantu namhlanje base South Africa noma abantu baseZulu Natal bangabona uANC for what yona nabo isimahashule baphumile because bayabona ukuthi le mandate leya eyayikhona isekho. Mina growing up umntwana aphinda ngene sasicule enkatheni sathi Dr Buthelezi thetha noBheo unaBhota akhulula uMandela zobusa because umntwana was mandated by ANC ukuthi akasungule iqembu leIFP. So namhlanje they saying something wrong ngakho. So siyacela ukuthi nayi media ayingayishuga coat inkulumo zethu. Yabo bangagcini nje beqhakambisa uANC bakhohle ukuthi nathi we've been there sikubonile sinezika nathi. Kodwa ke sithi ke ngaphezwe ezika kune society efanele iphile efanele ikhule. Ayikhule iyokhuliswa ubani ithina young generations iyouth namhlanje. Sicela ibuke njengoba manje ingathi ayizokuvota. Because into esilimaza sibona uANC lokuqoqobela because youth ithenda ukuthi ayiyikovota. Ayiphumi youth iregister nje bazokuregister ihambi yezikhungweni zokuvota iyovota. Ngiyathokoza. Amagama ami okugcina nje emndenini waphinda ngena. Ngithi Dudu uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathile. Lithi iBhayibheli engilifunda ngelilanga lithi angikususa ukufa kumuntu kepha ngiqamba amasu. Uba umqoshi emhlabeni zangabo umqoshi kuyena ekhaya ezulwini. Sengithi imndeni wakabuthelezi nenkatha yonke neSouth Africa yonke ngithi Dudu.
Ngiyathokoza.